Balandeli bethu emakhaya, nakhu esiniphathele khona namhlanje. Siniphathele indlovu isiwasho uBig Five. Isiwasho sethu lesi uBig Five balandeli bethu emakhaya, esokugeza, esokufutha, esokuchela ngaso. Isiwasho sethu lesi siwu-Big Five, uyasithatha usithele phakathi kwe-container, usihlanganise usigoqoze sihlangane sibe yikhala eyi-one ngoba usibona sinamakhala amaningi kanje. Mawuqeda lapho uyageza ngaso, mawugeza ngaso sisiza ekuthenini ube nokuhlakanipha okunamandla, uphinde futhi ube nesibindi sokulwa ngokukamoya, ube nesibonakaliso esingamandla. Usatshwe, uhlonipheke ngokukamoya, uphinde ube nempumelelo yomuntu ogqokile. Zitholele-ke balandeli bethu Indlovu isiwasho sakho i-Big Five. Size ngenye la kwa-Indlovu umuthi onamandla.